Sesichaza ke manje into eqondene ngqo no alternate. Eqondene ngqo no alternate. Alternate. Masikhuluma ngama angles alternate. Sikhuluma ngama angles alternate, but lawo ma angles alternate are in a Z form or Z shape. Uwathola kuphela ngokuthi mawubuka la wakhe isithombe esiwu Z or a Z shape or N shape. A Z shape or N shape. Thina masibuka nje sifuna ukubona ama angles alternate sicinga le shape le noma sicinge le shape. Ake sibone ukuthi siyayibona yini le shape na. I shape ewu Z. Siyayibona yini I shape ewu Z. Nansi shape ewu Z. Isuka la ihambe la ijikela uyayibona I shape ewu Z. Lowa Z wethu mase uphendula suthi ubukeka njengo N. Angithi unesiqiniseko salokho? Lowa Z wethu mase uphendula suthi ubukeka njengo N. Yingakho ngithi masifuna thina ukubona alternate angles, you will always look at a Z shape or N shape. Now uya ku Z wethu okanye u-N wethu. Wena usungangitholela abanye o Z nabanye o N. But mawukuthole kuku N form noma kuku Z form fanele wazi ukuthi ekhoneni la yila sithola khona alternate angles la nala yila sithola khona alternate angles ekhoneni lika Z noma ekhoneni lika N. Ake sibuke ukuthi maphi lama angles esikhuluma ngawo njengamanje esithi aya alternate. Ekhoneni lika Z khona u3, ekhoneni lika Z khona u6. Siyakubona lokho? Ekhoneni lika Z khona u3, ekhoneni lika Z khona u6. Siyakubona lokho? Lokho esikubonayo okusekhoneni lika Z noma uN oku3 no6. Yikho ke lokho esithi kuya alternate, yiwo lama angles esithi aya alternate. Uma ke lawo ma angles alternate sithi futhi lawo ma angles are equal. Uma nje eke alternate atholakala emakhoneni, they are equal. Ukuthi ke alternate angles are equal, sizokubona mase senza ama practicals ngoba sisazokumeasure. Kodwa ke nje okubalulekile sisazokumeasure kunjalo. Wena ungakhohlwa futhi ungalibali lokho ukuthi ama alternating angles, alternate or alternating angles are in a Z shape
mangibuka nje sketch fanele ngithola uz noma ngithola un bese ngiwubuka emakhoneni yilawo angles asemakhoneni ka z noma no n okuyiwona esiwabiza ngokuthi aya alternator futhi ayalingana. Then we only find alternating uma kukho no parallel lines. Awukwazi ukuthola izinto ezi-alternatayo engekho ama-parallel lines. Awukwazi. Sesikuchazileko kwama-alternate. Ngase ngiyaphinda ngiyasho ngathi sisazokumeja-ke nakho sibone ukuthi ayalingana ngempela na. Sesiyedlula kuma-alternate. Masidlula kuma-alternate siza kulawa manje angezansi esiwabiza ngokuthi yini wona ama-core interior. Ama-core interior wona wathola kiphi ki-shape? Wathola in a C or U shape. In a C or U shape. Wona ke they add mawahlanganisa up to 180 degrees. They add up to 180 degrees. Asiphindeke futhi sithi ama-core interior lawa they add to 180 degrees. Mawahlanganisa akunikeza 180 degrees. Bese sizothi uwathola ku-C shape noma ku-U shape. U-C shape wakho uqaphele ungabhaleka kanje, that is C, kodwa ngubhale u-C wami ngoline aba straight, kanti la u-C wami ngubhale ngo-curved line. Kanti lokhu mangiphendula ngibhekisa phezulu kuba u-U, nalokhu mangiphendula ngibhekisa phezulu kuba u-U. Asiwabukeke lapha yana ukuthi aphi lama-core interior. Lama-core interior esikhuluma ngawo nanka. Lama-core interior esikhuluma ngawo nanka. Ngicabanga ukuthi uyabona lapha yana ukuthi u4 no6 baku-U shape noma ku-C shape. Kanjalo no3 no5 mangibheka ngapha baku-U shape noma u-C shape, U shape noma ku-C shape. Asibukeke siwaqaphele kahle ama-core interior. Ama-parallel lines, ama-core interior up between, aphakathi kuma-parallel lines. Awekho ngaphandle, ama-core interior aphakathi kuma-parallel lines. Bese kuzothi i-transversal aba one side, kanti ama-alternating aphakathi okanye ngaphandle kwama-parallel lines. Kodwa ukhiye wakhona uthi alternating on the other side 3 and 6 alternate, 3 and 6 alternate, enye ngaphezulu enye ngaphansi, enye ngaphezulu enye ngaphansi. Kanti ama-core interior womabili asesayidini elilodwa ngaphakathi 4 and 6 core interior, they add up. Kusho ukuthi mangithi angle 4 plus angle 6 mina fanele ngithole how many degrees? 180 degrees. Ama-theorem njalo lawa lezi zinto sisazoyiprova, ama-theorem. Alternating angles
in a Z shape, they are equal. Alternate angles are equal. These are theorems. Sisazo approve. That is the core interior in a U shape or C shape. C uyabheka emuva, uC uyabheka phambili. Kodwa ngaphakathi kwama-parallel on one side of the transversal. Qapheleke lokho. Sesiyochaza okwelama okugcina. The corresponding. Uma ubuka ama-corresponding angles. Uma ubuka ama-corresponding angles. We say corresponding angles are in an F form. Are in an F form. Buka lapha yana ke kulesi sketch sethu lesi. Now ama corresponding angles are also equal. Corresponding are equal. Alternating are equal. Not ukuthi corresponding iyolingana ne-alternating cha. Ama-alternating ewodwa nama-corresponding ewodwa ayalingana. Bese kuzothi ama-co-interior awalingani. Kodwa mawahlanganisa wona womabili akunikeza 108. Asibuyeke sizela sizobhekani manje sizobheka an F shape. U-F ke lo engubhalela uyabheka phambili uyabheka nasemuva kanje. Uyabheka nasemuva u-F wethu uyabheka phambili uyabheka emuva. Uyabheka phansi kanje. Futhi uyabheka phezulu kanje. Ubheke phezulu. Bheka phambili ubheke emuva uyabheka naphansi. Ayalingana. Asucingeke lo F sibone ukuthi siwuthola kuphi. Sibone ukuthi siwuthola kuphi. Qaphelisisake ukuthi kuzokwenzakalani. Qhamukala ubone ukuthi awuzukubona yini u-F. Uzofika la. Ubone ukuthi awuboni yini u-F lapha yana. Inkinga yethu ngalowa F ubheke ubhalwe wabheka phansi. Umi kanje. Kodwa futhi uflathele ubhekele. Nangapha ukhona omunye u-F. Omunye u-F nanku uqhamuka la phansi ku8. Uhambe njalo uthi uzojika la nanku. That's an F. Ngenye indlela ama-corresponding imaphi ke ku-F. Ama-corresponding ku-F yilawa. U1 ucorresponda no5. U1 ucorresponda no5. U3 acorresponda no7. U2 ucorresponda no6. Kanti u4 ucorresponda no8. Because mangithi u4 no8 ngibuka lo F lo obhekele. Kodwa u4 ungaphansi kanjalo no8 ungaphansi. Mangibuka u2 no6 ngibuka lo F kodwa obhalwe upside down. Still ubhekele kodwa upside down njengalo. Kusho ukuthi ngenye indlela mangibuka u2 no6 ngibuka la phinde ngibuke la. Mangibuka u4 no8 ngibuka la ngiphinde ngizobuka la ngoba lo line uyedlula usho nalezansi. So these are the things okufanele sizazi ngalento. Sengichaza ke manje okugcina negama elivela okugcina njengoba ngikhuluma nje. Okugcina ke manje ngifuna sibuke the vertical
opposite. Vertical opposite. Vertical opposite. Ama-angles njalo bakithi lawa esikhuluma ngawo. Book. Alternating angles, corresponding angles, co-interior angles, vertical opposite angles. Sikhuluma ngama-angles la because konke lokhu kusuka kuphi ku-triangle. Konke lokhu kuqhamuka kuphi in an angle. Konke kusuka kuphi in a study of lines. So now we are looking at vertically opposite angles. Ama-vertical awuwatholi noma ikuphi. Uwathola when two lines meet. When two lines meet, asibuke. Now, line 1 is meeting with line 2. Nampo line bami bayahlangana. Bahlangana la. These two lines are sharing this point. And that point, usakhumbula ukuthi sithe imleliya point, sithe vertex. When two lines share a common vertex, a space is created. There is a space. There is a space is created. There is a space is created. When two lines meet, there is a space created. There is a space created. Yabona ke njoba ngiwa indicate kanje yayana. Those angles are said to be vertical. Lama angles njengoba ngiwa create kanje, two lines sharing a common vertex, common point. A space is created. A space is called an angle. A space is called an angle. But these ones are vertically. Buka ukuthi yindaba sithi are vertical. Umuhlala wena esihlalweni noma uma bese omunye zoma emva kwakho nishayisane ngemhlane. Buka la u2 no3 umile lo ubhekele umile lo ubheke ngapha nishayisana ngemhlane. U1 no4 umile lo ubhekele umile lo ubheke ngapha bashayisana ngemhlane. Nala lo nalo bashayisana ngemhlane, lo nalo bashayisana ngemhlane. So those are the pairs of angles which are said to pair lama angles lawo esithi are vertically opposite. And we say these vertically opposite angles are also equal, meaning angle 1 is equals to angle 4, angle 2 is equals to angle 3, angle 5 is equals to 8, angle 6 is equal to 7, angle 7. So these angles are said to be vertically opposite angles, and they are equal. These are the properties of the angles. Sesizothi masisuka lapha ke sishaya isamara. Siyasamara siyagoqa manje. Sithe sizokwenza esikubiza ngokuthi it's a construction of geometric figures. Sathi i-construction ukwenza izinto noma ukudweba into ngendlela yakhona. Sathi geometric is a study of lines. Sathi figures is any picture or shape drawn. Umfanekiso osukudwetshiwe. Sase sithi ngesikhathi senza lezi zinto kunamagama azovela, and lamagama siyakwazi ukwachaza ngesizulu amanye, kodwa amaningi awo afuna uwazi njengoba uzazi wena. Ngase ngiyawabhala amagama ongawalindela, ngachaza ngathi these are words to expect. Ngathi akuwona wodwa lawa njengoba kuhambe kwahamba kwavela elithi vertex, kwavela elithi vertically opposite angles, kwavela elithi transversal. Kodwa ke sengiwabhalile kanjalo lamagama ngibese ngiwachaza ukuthi yini point. Ipoint ngalibhala phansi ngakubuyisela emuva la esasifunda khona ngama ordered pairs. Sathi ama ordered pairs amele ipoint elithile where there is a value of x and a y. That's a point. What is a line?
sathi a line is a set of point. Line is a set of point. Ama point nje mawuzowabeka elandelane njalo bese uthatha irula lakho uyawahlanganisa leyo set of points mawusuyihlanganisile makes a line. Sasa we angle sathi yini angle? Sathi angle is a space between two lines. Is a space formed when two lines meet. That's an angle. I-angle yenzeka kuphela uma olayini ababili behlangana. Sase siyichaza leyo nto ngengalo yakho. Sathi masiyichaza ngengalo yakho sathi buka ukuthi ingalo yakho isuka ehlombe izendololwaneni isuka endololwaneni iye esandleni. Kodwa mawuke wayigobisa ingalo yakho wayithi sekunolayini ababili. Sase sithi indololwane yakho yi-vertex ngoba ila olayini khona ababili besherisha leya point. Indololwane yakho isherishwa i-arm from the hand and from the upper part of the limb yengalo yakho. So that's the vertex. Sase sithi ukubisector. When you bisect, you divide something into two or more equal parts. Bisect is to divide into equal parts. Construct, sathi uconstructor ukwenza izinto ebezingekho zikhona engqondweni imaginary wena uyidwebe phansi in a form of a line bese zakha ipicture. Ngakhuluma ngoparallel, ngathi parallel awukwazi ukukhuluma ngento eparallel ungababukanga olayini. Ngase ngenza i-example ye-spoor lane la ukuhamba khona isitimela, railway line. Ngathi buka amasondo esitimela ukuthi ahamba kuphi, ahamba kulabo line bobabili and labo line akukho la bencipha khona besondelana, akukho lebehlukana khona njalo njalo. Then we say those are parallel. Sase siyawudefine uparallel wethu. Sathi uparallel, it means one line is equidistant, uqhele ngendlela elinganayo komunye throughout. Sase siza ku triangle. Sathi tri means three. Sathi angles are just angles. There's a space between two lines sharing a common vertex. Sakubhala lokho, sakukhombisa nangelokuzana. Sase sithi a right angled, but still a triangle. Right angle ngoba le kuno 90 degrees phakathi. Siyehlukanisa kule ngoba le ayinawo 90 degrees. Lena ke no 90 degrees sibiza ngokuthi it's a right angle. Angled triangle, though it is also a triangle. Isosceles, sathi isosceles elinye igama lenye lolunye uhlobo lwe triangle ngoba nayo kuse triangle. Isosceles triangle, right angled triangle, triangle, equilateral triangle. Konke lokhu njoba kuno tri. It means three angles in it. Three angles in it. Kanti la equilateral amasayidi amathathu nama angles amathathu konke kuyalingana. Isosceles amasayidi amabili a opposite. Kanjalo nama angles awu2 a opposite kuyalingana. Right angle iyodwa e90 degrees. Triangle kunama angles amathathu. Nizoyibona lezi zinto mase sizenza practical sesiyiprove siyimeasure ukuthi ngempela zinye ama theorems lawa esizowasebenzisa mangabe sesiprove ama riders ethu siqhubekela phambili. Ngase ngithi asizela olunye uhlobo lwama angles khona okuthiwa alternate angles, khona okuthiwa co-interior, khona okuthiwa corresponding angles, co-interior angles. Konke ama angles lawa. Kodwa lolu uhlobo ulithola kuphi? Ulithola when two lines are parallel and are cut by a transversal. Once i-transversal yangena ko-line abaparallel angababili noma bathathu noma bayishumi, la kuhlangana khona a transversal, a line cutting parallel lines, there is a vertex. Angles will be formed. Alternate are equal. Corresponding are also equal. Alternate in a Z shape. Corresponding
in an F shape. Alternate on each side of the transversal, corresponding on each side below or above. Co-interiors in a U or C shape. When you add them, they give you 180 degrees. Vertically opposite, that is when two lines meet at a vertex, spaces are formed or created. Kwenzeka ama-spaces laphayana. Lawo ma-spaces esiwabiza ngokuthi ama-angles. Ngase ngithi la ashayana ngomhlane, iwona-ke esithi vertically opposite and ayalingana. Hayi ukuthi wona lingana nama-alternating. Ama-alternating alingana wodwa. Ama-corresponding alingana wodwa. Nama-vertical alingana wodwa. Ama-co-interior awalingani kodwa uma uwahlanganisa ngoba awu-2, uma uwahlanganisa akunikeza 180 degrees. That brings us to a summary of introduction. Kusilethe ekugcineni-ke ukuthi-ke introduction yethu namagama esiwavezile sawachaza ukuze sithi mase singena emsebenzini ubusuqonda wena ukuthi kwenzakalayo. Ungadidekiki, ngisakuphinda ngiyagcizelela lokho. Akuwona wodwa, amanye azovela siphinde siwa-add. Okwakho-ke mangabe kukhona ongasakuboni nongakubhalanga uyosithinta, usifonele, WhatsApp, whatever method of communication we are using, you will come back to us and ask ukuthi yini lo ufuna sikwenzele yona bese siyakuchazela, ukunikeze, so on and so on. Thank you.